Yazi ke nawe inhliziyo ayiphakeme. Kwase kwaba khona ke iphutha elikhulu engalenzayo. Yeah. Ngisuke ngidonse isibhamu sami lapha endlini mase ngiyabadubula bobabili lapha. Ngalenkathi ungena endlini subabona ukhona mhlambe owaxolisa noma umfowethu lo wazama ukubaleka kwenzakalani? Umfowethu kwasho ukuthi ngoba ngangiphambi komnyango. Yeah. Yayingekho indlela yokuthi angazama ukuphuma eze ngakumina ebona ngiphethe isibhamu ngesandla. Yeah. Okusho ukuthi ibhamu ovela usiphethe? Ngaphuma ngayosilanda la ngangisibeka khona. Okay. Uma ngithi ngiyabuya ke nangu ke nosesele indlela yokuphuma. Oh yeah, uzama ukubaleka. Yebo uzama ukubaleka. Okay. Umama akazame alokethi uyakhuluma. Nami shuthi ayisekho into engizoyizwa ayikhulumayo cause ngidiniwe. Nendlela engibona kuyiyona shuthi bekulinda ukuthi ngihambe. Kuma kwase kwenzeka lezi zinto la lezi abafuna ukuzenza la endlini. Simbingele babukele igama lami ngumfana ifikile kwaMbuthuma iwushe bathi liyawushizela iwushe. Namuhla babukele sineziqephu esinaso kuyigemegeme zothando njoba nazi ukuthi sihlezi siqhamuka nezigemegeme zothando. Kodwa ke udaba esinalo namuhla ludeep kakhulu. Sinomfowethu la esinaye osivakashele ohlelweni lethu igemegeme zothando. Sikubingelele mfowethu sikamukele ohlelweni lethu. Hayi ngiyaphila. Yes. Siyacela ukwazi kangcono mfethu ukuthi ubani wakabani futhi uze ukhethe ukuthi uze kuthina sizigemegeme zothando. Yini le engaka ofuna ukuthi sikusize ngayo? Igama ngoSibusiso wakaHadebe. Manje nginenkinga la bengicela ningisize ngayo. Istory sami side kakhulu. Kodwa bengicela ningisize la ngaphuma endlini ngemsebenzini. Yes. Mase ngiphuma ngemsebenzini kuthi mase ngithathe i-distance engango 45 minutes. Ngithi ngiyabheka amathuluzi awekho. Ngiphume ngithi ake ngihambe kolanda amathuluzi ngiphindele emuva endlini. Yes. Uma ngifika endlini ngithatha ngithi ngibheka amathuluzi kube khona umsindo nje engawuzwa kahle. Yeah. Hayi ngithule ngilalele. Hayi mase ngithi ngiyasondela nje ngakhona lapho. Ngiyawuzwa lo msindo ngasekamereni. Yeah. Mangifika la ngasekamereni kwaba nzima kakhulu. Umama kwami unomunye umfowethu engibafica babhizi lapha endlini. Inhliziyo yami yayibuhlungu ngaleso sikhathi kwaphela nakucabanga. Uzwa lo msindo umnyango sowuvulile noma ukavula? Umnyango ngilaphambi komnyango. Yes. Ngiyabonga ukuthi ngivula umnyango. Yeah. Ngiyababona naba babili la. Ngaphelela ukucabanga ngangazi ukuthi kufanele ngenze njani. Yazi ke nawe inhliziyo ayiphakeme. Kwase kwaba khona ke iphutha elikhulu engalenzayo. Yeah. Ngisuke ngidonse isibhamu sami lapha endlini mase ngiyabadubula bobabili lapha. Ngalenkathi ungena endlini subabona ukhona mhlambe owaxolisa noma umfowethu lo wazama ukubaleka kwenzakalani? Umfowethu kwasho ukuthi ngoba ngangiphambi komnyango. Yeah. Yayingekho indlela yokuthi angazama ukuphuma eze ngakumina ebona ngiphethe isibhamu ngesandla. Yeah. Okusho ukuthi ibhamu ovela usiphethe? Ngaphuma ngayosilanda la ngangisibeka khona. Okay. Uma ngithi ngiyabuya ke nangu ke nosesele indlela yokuphuma. Oh yeah, uzama ukubaleka. Yebo uzama ukubaleka. Okay. Umama akazame alokethi uyakhuluma. Nami shuthi ayisekho into engizoyizwa ayikhulumayo cause ngidiniwe. Nendlela engibona kuyiyona shuthi bekulinda ukuthi ngihambe. Kuma kwase kwenzeka lezi zinto la lezi abafuna ukuzenza la endlini. Manje kwase kwakhona iphutha ke ngavele ngabadubula bobabili. Shuthi kubadubula kwami bashona. Bashona bobabili. Bobabili.
and then-ke ngibone-ke nami ukuthi okay ngeke ngisakwazi ukuya emsebenzini la. Yes. Ngoba nengqondo phela into ufike uyenze kodwa masubothi sekonakele iyabuya ingqondo ithi hey sewonile la. Mase ngivele ngiyasuka ngiyahambisa emaphoyiseni. Yeah. Futhi mangifika-ke emaphoyiseni babuze ukuthi ngize ngani ngifike ngisichaze-ke isitori. Yeah. Mase bayasho ukuthi hawu ngoba phela manje ubabonile ubususathelana isibhamu. Ngisho ukuthi hey nami bese kukudinwa nenhliziyo nje lapho bengasengekho indlela yokucabanga into eyaphambili yona umqondo ofike Osofika ngaleso sikhathi wathi ngithi ngiyangikwenza. Isibhamu lesi sisemthethweni noma ihlathi? Hayi isibhamu sisemthethweni. All right. Sisemthethweni isibhamu kona ukona ukuthi umuntu bengakaze ngisebenzise ngoba ngikaze ngihlangane nezinkinga ezifana nalezi. Noma mhlambe khona ozoro akuphela ukuthi inhliziyo ivele yasebenza ngenye indlela. Alright. Uma sengibabona sebelele phansi bobabili engangabusazi ukuthi ngenze njani. Ngase ngathi hayi ongcono ngivele ngiyise mina emaphoyiseni. Meqhutshekwa kwenzakalani bhuti uma soyihambisa emaphoyiseni? Bafike emaphoyiseni bangibuze ngibachazele bangibophe bangishiye la bahambe baye endlini. Bafike babheke endlini babone isimo sikanjani. Mase beyaphinda beza kumina beyakhuluma nami mangithe mangikhuluma nabo kwathiwa hayi ngoba vele ngizilethile kubona ngcono vele ukuthi bahambe bayongibopha. Yeah. So ekuboshweni kwami-ke bangiphile nje isikhathi nje beku 15 years. Yes. Lo 15 years-ke nami ngihleli-ke ejele ngiphethe kahle-ke kuyiphatha kwami akukho nje okubhedayo engathi ngiyakwenza ngaphakathi. Yes. So isigwebo sami nakhona shuthi bese bebona ukuthi good behavior yami. Oh yeah. So base babona ukuthi isigwebo sami abasinciphisi. So njoba ngize lana kunale nkinga futhi enginayo. Yes. Umama lo bengisandana naye. Yes. Umuntu obeyiphethe kahle. Sinengane. Awungalindele ukuthi angenza into enje. Angalindele ukuthi angenza into enje. Eyi. Manje ingane ngayishiya incane. Naye umama shunje njengoba ngenza lesimo wayishiya incane ingane. Yes. So manje benginesifiso sokuthi ngikwazi ukuhlangana nengane yami. Sikwazi ukubonisana nje nayo sixoxe njengomzali nengane. Ikhona bhuti imizamo useke wayizama ukuxhumana nengane? Ngizamile ukuthi ngithi ngiyakubuka kwengane. Ngithe mangifika nje khona bathi nje hayi abadingi lutho nje into ehlanganisene. Manje abadingi lutho okuhlanganise nami ngithi mina hayi kulungile ake ngizame indlela mhlawumbe ukuthi ngikwazi ukuthola ingane la eceleni sixoxe sobabili. Yeah. Ngithi mangizama inamba yengane ngiyifonela. Ifike isho ingane ithi cha ayifuni lutho nje izoyikhuluma nami nje. Ayidingi nje lutho ehlangene nami. Yazwakala bhuti. So ubufisa sikusize ngani kahle hle? Kepha ngiyafisa ukuhlangana nengane yami ngikhombisa uthando. Yeah. Ngikhombisa ukuthi lokho engangikwenza kwangeve kuyinhloso yami kwakuwulaka lungibambe ngaleso sikhathi. Ingakho ngaze ngabona ngcono ngiyise emaphoyiseni khombisa ukuyisona. Ngoba ukuyisola kwami kwabuya ekugcineni sekwenzeke yonke into ngeke ngisakwazi ukuyisela isikhathi emuva. Yes, yazwakala bhuti. No, babukeli kuthiwa ulaka luhlala esifubeni seziwula. Yonke into oyenzayo ungayenzeli ulakeni. Buka umfuthu manje sedonsa isikhathi eside ejele ngenxa yolaka. Esizokwenza ke mbukeli kuzo zonke iziqephe sesishuthile. Sizozama ukuxhumana nengane sikwazi ukuthi sihlanganise nomfowethu. Zonke iziqephe esishutha siyifake la kwingosi yethu igemegeme zothando. Sizokuveza ukuthi uhambe kwahamba kwafika kuphi. Kuzo zonke iziqephe esishuthile. Kubantu abafika kuthina sizoba size inkingeni.